uNkulunkulu akakulonde uphile futhi uphumelele. Pastor uNyengini channel ile ebiyekile emaphupheni. Kunabantu ke abake bangiphathela ku comment section bese angeke ufaka ama verse emaphupheni. Guys, baningi abantu abachaza amaphupho, abanye abafaki vele ama verse, mostly abafaka ama verse, actually bonke abafaka ama verse. Yimi nje ufaka ama verse kuma video. Mina why ngafaka ama verse ma video esingwenza? I understand that each and every dream engiyiphendulayo ngicala ngilibheke iBhayibheli bese ngiyiphendula. Yabo? Why? Because njengoba siphendula kunabantu abangamaKristu, kunabantu non-Christians. So ingakusiza ukuthi ngokwesintu ngasho ukuthi bese sithi general ngasho ukuthi noma ngokwenkolo ngasho ukuthi yabo ngoba sikhetharisha wonke umuntu. True, I'm a Christian myself, yabo. Siyabonga. Sibeka kulungile mntana ufunda kusongo 9 5 ntambama Monday to Friday on WhatsApp. Lungile mtshali sawubona baba kucela ukuba kushada nalo muntu othana naye. Ubuputha ushada nomuntu othandana naye noma ubushada nomuntu wakho umunye ngathi ubuthana nomuntu othandana naye ushada nomuntu othandana naye noma uphupha ushada nomuntu wakho into yodwa ushada nomuntu ojola naye into yodwa kusemagama ahlukene. You are getting married with your partner, your current partner, your boyfriend, your baby daddy. Nakusho. One, ngokuqondile khumbula ukuthi kunabantu abaphuphinda iqonde ngqo. One, ngokuqonde ngqo futhi umbono isibonakaliso lesi. Uma umshado kuba uPaul uhluma ukuthi ushada nomuntu wakho ngoba lokusho ukuthi ngenzeka uyakhonjisa ukuthi ke nizogcina ngokushada ngokuhamba kwesikhathi nalowo muntu. Leli apply kubantu abaphupha into eqonde ngqo. Baningi abantu othi ephupha eshada vele hamba eshada ngokuhamba kwesikhathi. Uyabona uma ke maduze bakhona you can attest on that. Kodwa siphile sibe le category esibili la khona kwesinye isikhathi uma uphupha umshado sishada ngoPaul uma uthi uyashada nomuntu wakho noma ehlela nomntana ngoba lokusho ke ukhonjiswa lo muntu uzokudumaza yaphinda kushiye udangele ngenxa yezichitho ezizayo. Yebo bakhona ke abantu vele abangathese ukuthi bona bake baphupha beshada qede bahlukana nabantu babo. Ngabona? Uphushwe abanye abantu ushada qede uhlukane nomuntu wakho. Should isikhona into yisichitho isuke sisebenza lapho. Ngabe ke isichitho sabathakathi noma seyidalo. Angingeni lapho. Number 3 kune category esithathu. Number 3 kuyenzeka futhi umphupho umshado ubupha olubi uma ushada nomuntu wakho osolusho ukuthi ngenzeka nje ukhonjisa ukuthi kumele ukhuleke ngamandla nangokukholwa ukuzovimbe noma unqande isifo esingase sehle emndenini uma singanqandiwe. Yabo noma ke abantu newaziyo abasondele nawe isuke engahle ithatha indlela yabona yokuya kwelika moya. Siloko kuyi3 okuvama ukukhonjwa iphupho lokushada izalo sokuzoshada noma usuke uzokwaliwa noma usuke kuzoshona.